Njengoba wabona ama-fixtures e-Orlando Pirates, ungasho ukuthi kungaba nzima for Orlando Pirates ukuthi ikwazi ukumaintaina i-consistency yayo kwi-league, iphinde i-maintain i-consistency yayo kwi-Champions League. Njengoba bedlalela nje lama competitions lawo, na next year kuzoqala i-Nedbank Cup. Kungaba nzima ngempela for i-Orlando Pirates because uma usubheke Champions League, i-fixture elandelayo kuthi another fixture kube Stellenbosch FC, kulandele iMarumo Gallants, mase kuza i-Al Ahly. Uma ubheka kahle kulama games lawa wo4, three of these games, ama games are crucial for i-league and i-Champions League, because le match yokuqala is the first match of i-Champions League, mase kulandela ini? I-Stellenbosch FC, which is a team edominatayo la ku-PSL currently. Mase kuthi ngomhla ka6 sidlale ne-Al Ahly, one of the best teams in Africa, yabo. So for uJose Rivero ukuthi aqhubeke a maintain i-consistency, kumele a introduce abadlali abangajwayele ukudlala. Yazi, mhlawumbe ningaphikisana ngami ngalento le, but if Orlando Pirates ifuna ukufana njengamanye ama teams akwaziyo ukukhipha irecord ku-Champions League, akwaziyo ukukhipha irecord kwi-PSL njenge-Mamelodi Sundowns, kumele sikwazi ukushaya squad rotation. But squad rotation sethu kumele sibe nobuhlakani phakathi. La ngizokhuluma ngeindlela eziwu5 iOrlando Pirates engakwazi ngakhona ukumaintaina irecord, yabo. Eyokuqala, into yokuqala iOrlando Pirates engayenza, uma beyodlala neteam, i-team ne-team abayodlala nayo, benze ucwaningo, yabo, benze i-research about the team that they are going to face. Babheke ama-weaknesses ama-team, babheke isquad abanaso, isquad abangasebenzisa uma ngase badlale naleyo team leyo, because most yama teams uma eshaya squad rotation, they often rotate the whole squad, and leyo nto leyo iya destabilize i-momentum ye team, because muzoshintsha sonke isquad, leyo nto leyo uzowenza isquad lesi usifakayo manje singakwazi ukukhipha le record le esethwe ile team le uyihlalise ebenchini. So for instance, iOrlando Pirates uma uzodlala i-weekday i-match mhlambe ngolesithathu, lesibadlala ngolesithathu, kumele baqalise abadlali, yabo, abajwayele ukudlala vele, baqalise abadlali abajwayele ukudlala, but kuthi mase kuyoshaya u60, kuthi mase kuyoshaya u50 lapho bakhishwe lowo badlali labo, introduce abadlali abasha, yabo, abangajwayele ukudlala, not abasha per se, abangajwayele ukudlala. The more you introduce abadlali from ibench, yabo, ilapho khona bezojwayela i-system ye-team, ilapho khona bezojwayela. Ungashintshi sonke ischeme, ushintshe lawo badlali, few players. If you check Orlando Pirates right now, isenta ye-Orlando Pirates idominate ubani? UMakhehleni Makhaula benoMbatha. Njengoba be-engine ye-Orlando Pirates, ngihambile ngawabheka ukuthi okay, let's say kuyalimala, okulimala uMbatha, kulemali uMakhehleni Makhaula, ubani umuntu ozoqhamuka azovala izikhala zabo, yabo? And I was surprised ukuthi hayibo, usebuyile uGoodman uMosele, usebuyile, and noMiguel Timm naye useluleme. Njengoba sekululemele abadlali labo bawu2, uma ubheka indlela abadlala ngayo bawu2, uMakhehleni Makhaula uyadlala njengo Goodman Mosele, yabo. Goodman Mosele uyi defensive midfielder, aphinde futhi akwazi ukudlala njengalomshida lo uMiguel Timm. Labadlali labo bawu2 singabadinga ngempela lapha esiswini. Let's say mhlambe sikhipha, siyabakhipha labo bawu2, uMakhehleni Makhaula benoMbatha, siyaba rest, yabo, kuzoqala laba. Bangadla, bangayidlalela ngempela Orlando Pirates because bayayazi imisebenzi yabo, bama defensive midfielders, bangashanela lapha, yabo. So eyesibili into mina engayi-implementa if I was Jose Rivero, yabo, ngi-implemente engine yethu, engine yethu siyishintshe, sifake engine engajwayele ukudlala. But uma ubheka le engine leyo u2, bayazi bawu2 ekhanda ukuthi yini umsebenzi we-defensive midfielder, yabo, ukudefenda, yabo. So nginga-introduce laba because uma uzobheka indlela adlala, ajwayele ukudlala ngayo Jose Rivero, ebuye i-cause i-trouble for Orlando Pirates, unoku-introduce lo mjida lo uRasebotja benoDlamini. URasebotja benoDlamini abacomplementani indlela abadlala ngayo. URasebotja uyi-defensive midfielder, mase kuthi uDlamini abe akamaka uDlamini, yabo, asiyona le central midfielder imakayo. So you cannot rely on uDlamini kakhulu. UDlamini ulomdlali ongamdlalisa muze udlala ne-team e-defensive. So mesidlala nama team a-offensive, yabo, as-attack kakhulu, mina ngingabaqalisa laba uma ngishaya i-squad rotation. Rotation, ngisakwi rotation number 3, labadlali laba, uma usubheke uKimvuidi, uKimvuidi lo mdlali lo ojwayele unokudlalisa uKimvuidi, yize engajwayele ukudlala ngaleyo ndlela, but babuye bamdlalisa uKimvuidi, yabo. My issue is akumele babaqalise labadlali laba. Let's say kuzoqala uMaswanganyi, kuqala uMaswanganyi, but uma ucoach eseshintsha am introduce uKimvuidi, yabo, eka Otladis. U-Otladisa, I would like to see Otladisa, ucoach emqalisa amanye ama games le, yabo. Sizodlala namathima njengoMarumo Gallants, dlala namathima anjengoMarumo Gallants. Why not ucoach a-introduce u-Otladisa, adlale benoMofokeng, yabo, noma kudlala u-Otladisa, adlale benoSaleng, yabo? Angashintshi kakhulu ucoach, yabo. Uma eshintsha isquad, angashintshi kakhulu, ashintshe few players, few players. Nabo Azola Tshobeni, Azola Tshobeni, since abuya kwilona aka introduce, yabo. Nangu uthi usomleleki naye sathanda kamthenga. Ucoach azama uku-introduce labadlali laba, angabafaki, let's angabafaki igame isaqala, but aba introduce nje, bathola igame time, because uma usubheka ama game asihlalele, asihlalele maningi ama game asihlalele, and lama games lawa azosikhawatha kakhulu. Umdlalo njengoShandu, yabo, kumele aphakamise isandla uShandu, ashintshisane lapho benoThabiso Monyane, because we know Lebitso usathanda kubuya naye, yabo. But all these players abangajwayele ukudlala, coach kumele abadrille more, abadrille more, because irun esizoba nayo manje ayikho mnandi ngempela. Njoba siyodlala ama games amaningi nje, ngeke kube mnandi, kusazogedlezela nje amazinyo. So we must make sure ukuthi we prepare for the worst or we prepare for the better, yabo. Ucoach akwazi ukuba prepare labadlali labo, benze sure ukuthi ba ready bebefaka nje enkundleni, bayibonakalise, because ukudlalisa abadlali the same squad each and every game ezosikhawatha kakhulu leyo nto, yabo. So ukuba introducer, ungaba introduce, like if you see imatch iMagesi, the way we played with iMagesi, saba, ngizothini, saba exposed against iMagesi, saba exposed kakhulu, because engine yethu lapha yayi weak, yabo. Kuthi phambi kwenjini yethu kube khona uKimvuidi, yabo. So nje ekubeni exposed kwethu, leyo nto leyo yadala ukuthi sishawe, yadala ukuthi iMagesi ikora amagoli amathathu a quick. So ucoach meshintsha, engathi angaqale mhlambe mefuna ukurotate, mefuna ukurotate, a rotate phambili, aqala ukurotate phambili before eza kwi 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 kwinjini yethu, yabo, okumakhehleni Makhawula benoMbatha. Kulabo bawu2, ayi-introduce bani? Miguel Timm, noma a-introduce bani? uGoodman Mosele, Mosele, yabo. Lapho iOrlando Pirates izokwazi ukumaintaina, yabo, i-maintain indlela edlala ngayo, because abadlali abanjengo Timm sobadinga eAfrica, abadlali abanjengo Timm, abadlala abalimazana kuphela, yabo, abangahliki, sobadinga labo badlali. Sobadinga uGoodman Mosele, yabo, mekulimala uMbatha, mekulimala, because into engikhala ngayo mina, umdlali melimala, umdlali melimala, ubani ozongena, yabo? So kungcono kulimala umdlali vele, lo mdlalo olimalayo lo ozongena usejwayele vele ukungena, yabo, because ukuhlalisa kakhulu abadlali ebenchini kuzosilimaza, kuzosilimaza. At least ba introduce, bazodlala 5 minutes, bazodlala 10 minutes, yabo. Even if siwina, even if sishawa, ba introduce, ba introduce, bathola ama minutes.